Abana ayisile into enzomakhelana ukuthi adede liphunga la kwakhe lizongena la. Mina anginankinga ukuthi anginamona ukuthi umkakho uchef. Anginamona futhi ngambongela ethola isitifiketi. Manje ukuthi bese bezoloku beletha iphunga la ababambi iphunga la. Ungabe uvanzi nje iphunga labo ngoba oqala bona abafuni ingane zala ekhaya zisule ziye lapha bathi asikhathi ingane nezimbuzi abafuni ingene lapha. Manje bona iphunga labo fanele ingene la. Mangineka mina la ucingweni bathi ingubo zami zilengela uthi zilengela kwakhe. Yena iphunga la kwazi ulitete licwela amakamera manje wonke amakamera la livimbanisile iphunga lakhe la. Asakwazi nokulala. Isivakashi lesingale angazi sisitshele kanjani ngoba sihleli lapha silindile asazi phela lona sona sithi iphunga la ekhaya siyanambisa manje lapha sithembile sithi khona ukuzala. Manje sithini thina uselokho eyibukisa iTV somtshela kanjani thina umalume ufuna ukulala lapha phansi edining nasi isivakashi selinde ukudla. Angazi noma asibonanga ukuthi sedlile thina noma bese sidlo kokudlala ngezwe kwangempela isizwe manje iphunga leli. Mina umakhelwane angazi ukuthi yini nje afune asuse uchuka azenze ingane. Liyapi nje leli phunga la liyapi kuthiwe ungafisi into amakhelwane wakho mase kuyona ekusukelayo eza la. Mina umakhelwane manje nenkinga nama ngiqonde engalokho engithumelela ngamaphunga la. Angalokho engithumelela ngamaphunga. Ungasho ukuthi iphi inyama yaleli phunga ngoba uyalizwa leli phunga ukuthi alihambi lodwa. Linenyama leli phunga. Alikho nje iphunga elazalwa lodwa nje elihamba lodwa. Linenyama lisuka enyameni iphi inyama leli phunga. Ngoba ngabe ngcono ukuthi sikhuluma ukuthi ujijela inyama wasishanga inyama sonke ebusweni kukhulunywa ukuthi aboneke kukhulunywa ukuthi ke xatshana into ebonakalayo into ezwakalayo. Hayi lokho engithumela ngamaphunga la ubugwala nje lobo angangigudli mina. Ngangithumeli ngamaphunga mina wena iza kimi njengendoda eze kimi asho ukuthi yini inkinga yakhe unankingani nami. Ngoba mina angaze ngimenze lutho mina angaze ngisho lutho kuyena ukuthi usengazange ngithumelele ngamaphunga ezelethe iphunga nje kade sihlushwa umiyane sekuyiphunga namhlanje asikwazi ukulala abantu bazamula bonke la endlini nali iphunga lamakhelwane. Hayi hawo oqala uJanuary uzoletha amaphunga nje ungasho nje ukuthi uphekelana ngalesikhathi ukufuna ukubuka nje abantu abakhule nje uyibona into yokungenziwa akuyona into yokwenziwa nje le. Hayi shit.